Senahambe naze nafika la. Lo mphambi kwenu ubongani wakacele organizer waseThekwini. Besine program ke la ngoba lento iorganizwe nationally. Kunama comrade engicabanga ukuthi asefikile uDemaka phakamisa isandla angimboni uDemaka cela phakamisa isandla le mashi siyenza la eEastern Cape yenzeka eJohannesburg yenzeka ngoba sesizame kakhulu sibamba ipressure from the masses ukuthi ama masses besibona ukuthi asethukuthele ngendlela izinto ezenzeka ngayo eSouth Africa. So ke le march le ma comrade sibambisene namaphoyisa. Ngicabanga ukuthi nibonile ukuthi it's a peace march. Angithi into eyenzeka ngoJuly 2021 mangaphosisi asifisi siphinde siyibone ezweni lethu amandla angithi sisho kanjalo sithi asiphinde siphinde siyibone ezweni lethu ngoba namhlanje sinama cost okudla ahigh kusukela kuJuly unrest. So ke bafowethu, this is a peace march. Into esizoyenza sizolalela ama marshals aid, silalele umbutho wase South Africa wamaphoyisa, silandele amasoja eMK angaphakathi kwethu. On the side kuma flanks kuzobe kunama marshals namaphoyisa, kanjalo kuleli side kuzobe kunama marshals namaphoyisa, phambi kwethu kuzobe kunama marshals namaphoyisa, emva kwethu sizobe sinama marshals namaphoyisa. Umuntu ozojikjela itshe uzobanjwa yithina simnephule. Umuntu ozoshaya abantu abasematafuleni uzobanjwa yithina simendwe emaphoyiseni. Yes. Lento akade uhulumeni elindele ukuthi soyenza asiyenzanga. Yes. Sesisekugcineni ke manje ma comrade. Thathani ama orders. Mangabe wena ula kule march ngoba ugqoke isikipa seMK uthi khona into ozoyenza ukuthi MK ibukeke kahambi ushaye phansi. Sifuna mase sisuke la sizohamba sehle ngo West Street ngomyalelo wama marshals amaphoyisa i-security cluster yethu eholwa ubaba uSaron Fumete okuyena ozobe ihola. Silalele bona ngoba into esiyoyisho ma comrade iyo amandla into esifunayo ma comrade sizocela i-revote, sizoyidimanda i-revote ngoba asikaze sibone amavoti erodwa ngalendlela ekwenzeke ngayo eSouth Africa. Asikwazi sithi kuyithi esiwinile eKZN kodwa sizolidwa abantu esibahlule dismally baphinde kuma portfolio committee kube yibona abashare ama portfolio committee and then thina sibe yikweli bahambe bayo amenda imithetho okukhombisayo ukuthi le democracy comrade high discipline okukhombisayo ukuthi le democracy esikhuluma ngayo ukuthi sake saba nayo asikaze sibe nayo. Kodwa ke size sifika la indlela esiziphathe ngayo nathi sakholwa abantu bakithi sahlulwa izinto ezimbalwa
ukubanikeza ama-service delivery. Abantu bakithi bashoda nge-service delivery, sikhona siphethe izwe. Amandla, my comrade, high discipline, high moral. Ngezokwenzeka-ke manje ngokujwayelekile i-MK fanele ngabe la khona uConville Bobukhoza nobaba uShays angimbone eduze kwami kodwa ke uCall 2 into ezokwenza-ke sizovula ngomthandazo. Ngicela abefundisi bami basondele phambili. Ngizothatha ngoba high discipline. Mangabe uze kule mashi uzolalela.